Khuzani, ngiyakuzwa ukuthi ucule ngathi la uthi thina si-pretend umacingwane siya-prevent-a. Angikwazi ukuthi Khuzani sekufanele ngisho kangakanani ukuthi uyekele ukusifaka ey'ndabeni zakho ngizwe. Mina ngeke uze ungibone ey'nkundleni zokuxhumana ngisho ezomaskandi noma ko-Instagram noma yiphi ne-social network ngiphosta ngawe noma ngikubhinqa noma ngenzani noma sengiphawulile ukuthi wena nomacingwane nixabane naze nafikaphi. As a matter of fact, angiyilaleli ngisho uyilalele iy'ngxabano zenu, but wena you always have the nerve and the audacity yokuthi njalo ukuthi uhlezi usipetula umoya thina, uhlezi ukhuluma ngathi izinto ezi-negative ngomndeni kamacingwane. Angikwazi ukuthi ungene umxhasaphi emndenini kamacingwane nezinto zabafowabo, izinto ezomndeni. Ngeke uze uthole ungizwe ehleli ngaphansi kwesihlahla le ekhaya kini elinde ukuzwa umuntu odlula ngendlela ukuthi uphila kanjani wena ekhaya kini nomndeni wakho nokuthi ninaziphi iy'nkinga. Siyakubongela ukuthi wena unabalandeli abagiya ngey'nkinga zabantu engazathi bona emakubo abanazo iy'nkinga. Wonke umndeni ngisho ungaya kuphi ungahlala phansi kwesihlahla kuphume iy'nhlambuluko zangempela, kodwa wena njalo uhlale ufuna ukuhlambalaza umndeni kamacingwane uze ufake abantu abangangeni kuwona, ufake omama, ufake osisi, ufake kwasani ethi ngizwe. Kodwa ngeke uze umbone ungizwe ekhuluma izinto ukuthi wena uzalise bani, ubani uma wengane yakho, owakwabani kanjani njani, kodwa ngaso sonke isikhathi wena uhlala umhlambalaza ngomndeni wakhe. Singenaphi thina lapho? Ngakubuza nakuqala ukuthi wenziwa yini ukuthi uma uhluleka ukuthi manilwa njengey'nsizwa nilwe niqede impi yenu singangeni thina lapho. Ungibone mina ey'nsizweni ngidlala umgangela lapho ngoba insizwa milishayile ikhanda likushayile ekhanda. Ngeke uze ubone uma wayo esegijima laphana namaphinifa ethi uyolekelela indodana. Wena uhlulwa yini ukuthi uma ungizwe uma ekuhlula nihlulane nodwa niqede le, noma nimbize nishayane niqedane, kodwa uhlezi ufake igama labafazi phakathi nendawo? Uhlulwa yini? Wena uhlulwa ukuthi nje umacingwane kusukela ngiyingane ngisafunda e-high school, ungizwa esuka eGoli eze efika eThekwini, esuka eThekwini eze efika eGoli, nihlale niplana la ukuthi uzokusiza kanjani ukuthi uye phambili ngomculo ungakabi ngisho isidudla leso esuyisona manje. Up and down ungizwe kulekelela lento let's more in the same ukuthi ufike uthisha wakho waka grade 5 ekufundise uma usudlulele e-high school ufika ko-matric noma ko-varsity, ungeke uze ukhohlwe uthisha owakufundisayo usayingane, wakunyukisa itebhisi. Uma ngabe ungazwene naye kodwa kusala khona naye igalela alidlalayo lokuthi efike la efika khona, wena unyanyiswa yini ukuthi mhlawumbe umacingwane nahlukana ngendlela enahlukana ngayo? Uma ngabe kana-impact empilweni yakho uqhubekelana uhlala uvundulula izinto ey'ngaphansi kwamakhapheti, ukube kuya ngawe ngabe uyimpukane ungena njengempukane embubeni kakhiye ufuna ukwazi ukuthi umacingwane ubalala kanjani abafazi bakhe ngendlela into iy'ndaba zamacingwane ngakhona nabafazi bakhe. Sikuhluphe ngani? Sike sathi kuwena. I have you on my WhatsApp. You will never even see me post anything ekumokayo. You will never ever see me posting anything ebonisa ukuthi khona la ngigudla khona or anything. But wena all the time uphelelwe ingoma akekho the ucula isigege sakho sifike la siyakhona bese uma siphele endaweni ucule ngathi. Akekho owakubuza ngempahla zakho lezo uhlala uyithenga iduve ey'tolo abalandeli bengayithengi, ubani oke wakubuza, uke wawusibona sithini ngalokho thina? Kodwa wena ngaso sonke isikhathi uhlezi nje ufuna ukungena right inside phakathi endabeni zomndeni, uthi abalandeli benzeni ngalokho? Wena nje uphila kahle ekhanda, ku-right yini lokho uhlala ukwenza ukuthi sonke isikhathi ungene shi ey'ndabeni zomndeni wabantu? Kube kuya ngawe Khuzani, ngabe ungizwe njengamanje uyahlanya emgwaqeni abafazi bakhe basokola ngabe usewafa, usibone sizokhokho basicela kuwena. Kanti-ke ngizokutshela mina siyadla siyalala sidlo khona futhi siyajabula noma ngabe uthele noma ngabe unjani, kube kuya ngawe nje ngabe usayifela ubona abafazi besokola ubusuthi ehhe ibambe ngakho. Lawo matoho namaphethroli abazama khona la ebazama khona, wena usuke ungenaphi lapho? Ngoba ngabe niyayilwa nini igame yenu eniyilwa ngayo yomculo, angeke uze ubone ungizwe ehambe ekhuluma izinto ey'personal ngawo. Isho wonke umuntu, zonke izinto ey'shiwo wonke umuntu zokungcweka, kodwa uma isishiwo ungizwe fanele wena uyohlala phansi kwesihlahla enkandla umlinde ukuthi izinto zakubo zenza kanjani, uhambe u-expose izinto ey'nganasidingo.
kwabona abantu abaphila nawo njengamanje. Mina ngiyakusaba mina ngiphila nawo ngoba shuthi kwabona awubaphileli ngokweqiniso. Awukwazi ukuthi wena njalo ungahlala uthatha amarekhodi akudala, uthi uthatha amarekhodi akudala uvundulula izinto nezomndeni ngaleso sikhathi. Shuthi nalo ophila naye usengakwenza kuyena. Ngeke uze wenze into ongeke uze uyenze komunye umuntu. Mina ngiyakusaba Khuzani indlela owenza ngayo izinto. Anginendaba nokuningi, enginendaba nakho indlela nje osipetula ngayo umbono. Uyawupetula umoya womuntu wena ey'hlalele kwakhe ey'thulele ey'hlele uphuthu neklabishi lakwakhe. Ufike wena uzosipetula umoya. Cha shame, ngiyakubonga futhi ngiyakubongela. Ngibongela nabalandeli bakho bathi begiye ngokuthi utheni kuMacengwane nomndeni wakhe. Engazathi bona banazo iy'nkinga. Ngeke nje umuntu edlala ingoma yakhe iphindwe njengekaJaiva kuthiwa ayiphinde ngobani ngoba uyazi phakathi nendawo sefanele ukukhala ungizwe